Ngibingelele mlaleli, ngiyathemba uyaphila ekhaya. Bengicela upress usubscribe button. Sekuphinde kwasa futhi nazi ey'ngenayo zanamhlanje. Kuthiwa-ke uvule icala u-NFP obizwe ngembongolo washwabulelwa ngokufa. Uvule icala lokwehliswa isithunzi unobhala jikelele we-NFP uMnumzane Teddy Thwala obizwe ngembongolo washwabulelwa ngokufa. uThwala ubizwe ngembongolo yilunga le-NFP okuthiwa lisebenza komunye womasipala abangaphansi kwesifunda iZululand. Enkulumweni eqoshiwe kuzwakala ilunga le-NFP lithi ngabe kungcono ukuba uThwala wafa. Ingxabano iqale ngemva kokuthi i-NFP iphunyukwe yisikhundla sobumeya kumasipala wesifunda iZululand. I-NFP ibifuna ukuthi umengameli wayo uMnumzane Ivan Barnes agaxwe amaketango obumeya kulomkhandlu. Kuphenduke amatafula ngesonto elidlule kwaqokwa uMnumzane Michael Mkhonyovu Khumalo oyikhansela le-IFP ukuba athathe isikhundla esivuleleke emva sokusula kukaMfundisi uThulasizwe Buthelezi osephathiswe uMnyango Wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Ingijikhwebu yokugqokwa kukaBarnes yenze ukuthi amalunga e-NFP ajikelane wodwa, amanye okubalwa kuwo uThwala usolwa ngokusebenzisana ne-IFP. Enkulumweni eqoshiwe kuzwakala umholi we-NFP ekhwela edilika kuThwala emsola ngokusebenzisana ne-IFP. Sawubona Teddy, wena lamanyala owenzayo okuxova iqembu lethu, wena uyinkatha kodwa uxova iqembu lethu. Siyawazi amanyala owenzayo, ngeke uzwe ilunge mfana wami. Sobona ukuthi ubani ozogcina phakathi kwami nawe. Uyimbongolo kabi wena, awuzwa nasemadlebeni, uyimbongolo nje. Akekho usopolitiki ongezwa nasemadlebeni njengawe. Inkulumo iphethe ngokuthi lo mholi we-NFP aveze ukuthi uThwala bamthakatha kancane kwi-UDM aze athi ufisa engabe usafa. Bakuloya kancane, uyimbongolo wena. Ukuba kwa-UDM bakuloya wafa ngabe kungcono. uThwala uthe izinkulumo eziqoshiwe uzithunyelelwe ngoWhatsApp. Wathi umsolwa uyamaza. Uthe ukuqukethwe yizinkulumo kumenze wasabela impilo yakhe. Angikwazi ukungathuki uma ngithola izinsongo ezinje, ikakhulukazi uma uzobheka ukuthi isimo sishube kanjani lapha esifundazweni. Kunesisho esithi isishiphi sikhonga okunye. uThwala uthe ufuna ukuthi umsolwa alethe ubufakazi bezinto amsola ngazo. Uthe usazothathela amanye amalunga e-NFP izinyathelo. Kunemibhalo nezinkulumo eziqoshiwe ezisabalele ezinkundleni zokuxhumana lapho ngithukwa ngamalunga eqembu. Konke lokhu ngizokunikeza amaphoyisa. Okhulumela amaphoyisa uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe amaphoyisa aphenya icala lokwehlisa kwesithunzi. Ngiyacela-ke mlaleli lapha ekhaya, bengicela usubscribe ukuze ngizokwazi nami ukuqhubeka ngenxa yokuthi ngisaqala ngicela usizo lweni. Ngiyabonga.